Hello, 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 guys. Hello, everyone there. Thank you very much. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Ukuthi siyaphila namhlanje. Ayikho into eqakatheke njengempilo. Impilo iqakatheke kakhulu, of which sonke we are aware ukuthi impilo siyithola kuphela kuJehova, not somewhere else. We are going to read our Bible today. Yesterday we were talking about faith, hope and patience. Today we are going to read our Bible in 2 Kings, verse 26. There is a story engifisa ukuthi sisilande laphana bazalwane, esibaluleke kakhulu, esibaluleke kakhulu. Sifuna ukwazi ukuthi ngesikhathi sendlala eSamaria bevalelekile ezindlini, yini eyenzakalayo, kuyini abantu beSamaria okwabalahlekelayo kumbe abakuluzayo ngesikhathi bevaleleke ezindlini. How did they handle the situation yokuthi bebe ku house arrest like us today? So the Bible shows us ukuthi lento leyokuvaleleka ezindlini kayiqali ngathi, so it is easy for us to copy kumbe to learn from the ichurch yakudala yasemandulo ukuthi yenza njani. Once our bishop said we need to understand ukuthi ichurch yasemandulo i-overcome njani this situation. We need to understand ukuthi ichurch yasemandulo ikuhandle njani le situation. Sizabala khona uverse 26. Istory side kakhulu. I will try to summarize. Maybe ekusummarizeni kwami sizathola into eziningi. Let me read. As the king of Israel was passing by on the hall, a woman cried to him, "Help me, O my lord, the king." The king replied, "If the Lord does not help you, where can I get the help for you? From the threshing floor, from the weapons?" Then he asked her, "What the matter?" She answered, "The woman said to me, 'Give up your son so that we may eat him today, and tomorrow roll will be eat my son.' So we cooked my son and eat him. The next day I said to her, 'Give up your son so that we may eat him.' But she had hidden him." When the king heard the woman's word, he tore his robe as he went along the hall. The people looked and there. Kule ndaba engifuna ukuthi silande. Indaba le bazalwane, sikhuluma ngeSamaria. ISamaria was a city. Icity le yayisihlaselwe yindlala. Ihlaselwe yindlala enkulu kakhulu. IBhayibheli lithi the king command ukuthi actually isizathu sokuthi bazivalele endlini kwangasondlala, but it came to pass ukuthi ngesikhathi bezivalele endlini indlala yasiba khona. Ma indlala siqalile laphana, iBhayibhili liyasichazela konke okwenzakalayo eSamaria. Lithi iBhayibhili baqale ukudayisa ubulongo bamajuba lokudayisa imhlathi yamadonki. Ukwenzela ukuthi bathole okokudla. Ngamanye amagama kungasela kudla bezivalele kuleyo ndawo kumbe kuleyo city kumbe ezindlini zabo. Okwasokudingeka yikuthi bathenge lobu bulongo bamajuba, bathenge lemihlathi yamadonki so that they may have something to eat. IBhayibheli lami liyasichazela ukuthi siyafika isikhathi okutholakala khona labo mama sebebabili in a one place kumbe endlini eyodwa kumbe sebeku house arrest, but imali bengasenayo yokuba bathenge ubulongwe bamajuba lemhlathi yamadonki. IBhayibheli lami lingichazela ukuthi labo mama bafika esikhathini sokuvumelana, bayadiscussa besesikhathini bekusituation enzima yokuthi babalekile, bavalelwa ezindlini, and ezindlini zangikhona ukudla kakusekho kumbe imali yokuthi bathenge lokhu kudla kayisekho, sebefikelwa yindlala. IBhayibheli lami lithi lo omunye umama uthi khona komunye, "Give to me your son so that we may eat him." Nginikeza umfana wakho ukuze sidle yena ngoba akusekho okunye okokudla. IBhayibheli lami lithi because of indlala lo munye umama uyavuma, uthi bavumelana ukuthi uma bengadla lo mntwana namhlanje, kusasa bazodla umntwana walowo munye. IBhayibheli bese lithi mase bedlile lo mntwana phakathi kwebusuku sebelele, lo mama odle umntwana womunye uthatha lo wakhe umntwana ayemfihla ukwenzela ukuthi ma ilanga lakusasa lifika kungadliwa lowo omunye umntwana. Maye sithi isikhathi mase sifikile, I don't know ukuthi lo mama ngoba wayekwazi ukuthi kusasa, ngoba namhlanje sidlile umntanami, kusasa siyakudla lo mntwana kalo mama. Ngicabanga ukuthi la phakathi kwebusuku kumbe isikhathi esafika vele she was called upon indlala empilweni yakhe ukuthi now ndlala buya ngoba sesiyakudla umntwana. IBhayibheli lami lithi lo mama maye esekhulumisa lo mama ukuthi asidle phela lo mntwana, umama umphendula ngefesi yokuthi umntwana kakekho. Manje nansi indaba engiyakuyo, makuyikuthi uyabamba itopic kumbe uyabamba isihloko salelizwi lanamhlanje, yikuthi ungaluzi umntanakho phakathi kwesituation, ungaluzi umntanakho siphakathi kwe-house arrest, ungaluzi umntanakho phakathi kwendlala kumbe phakathi kwe this difficult time. IBhayibheli lami lithi lo mama owadlela umntwana ubona iking ihamba nayo, ihamba ngebonda kumbe phecelezi emdulini, nayo ingasela kokudla, izama ukuthi ingaya ngaphi. Lo mama uapproacha le inkosi, uthi, "Inkosi," uyakhala lo mama. Inkosi mayimbona ikhala ayizange ifuna ukwazi ukuthi umama ukhalelani, but iyaphendula ithi kumama lowo, "Manje ma kuyikuthi uNkulunkulu akakusizanga, mina ngizaluthathaphi usizo lokuba ngikunikeze kumbe usizo lokuthi ngikunikeze isinkwa udle kumbe ngikunikeze umhlathi wedonki udle kumbe imali that you can go and buy ubulongwe bejuba udle?" IBhayibheli, it shows us ukuthi le inkosi yayicabanga ukuthi lo mama ukhaliswa yindlala, yayicabanga ukuthi lo mama ufuna ukuthi amsize esikhathini sendlala. Surprisingly, lo mama ngaleso sikhathi wayedlile umntanakhe futhi wayemsuthi. IBhayibheli lami likuveza kahle ukuthi mangalo mama uyazama, inkosi leyithi, "Ngichazela ke isitori sakho." Uyalandisa ukuthi kwenzakaleni. Siyafika isikhathi sokuthi inkosi idabule izembatho zayo ngesizathu sokuthi sizwile. Lo mama isikhathi adlula kuso ukuthi sibuhlungu kanganani, right? I was summarizing just i-scripture kumbe indaba ukuthi ibe mfishane, kodwa ntambama kumbe ebusuku indaba yami ihlele lapha ekuthini ungalahlekelwa ngumntanakho esikhathini sokuhlupheka, ungalahlekelwa ngumntanakho in difficult times ma uku-house arrest. What I'm saying today, mntakababa, yikuthi zinengi izinto ezenzakalayo sikuma house arrest, zinengi izinto ezenzakalayo sisasevalelekile ukuthi siphume siyefuna usizo. Zine amaningi ama discussion esiwayenzayo. Be careful ukuthi udiscussa lobani ngomntanakho. Be careful ukuthi okhuluma naye ngubani about your son. Allow me to say, umntanakho engikhuluma ngayo is a faith that we have in Christ. Ungalahlekelwa yikukholwa phakathi kobunzima, ungalahlekelwa yikukholwa phakathi kobunzima kumbe uvalelekile ungasekho ongakudla. Don't lose your son. Mntakababa, ebusuku ngifisa ukukhuthaza, ebusuku ngifisa ukutsho lamazwi ukuthi be careful ngezinto ozicabangayo about your faith. Be careful ngezinto ozidlayo phakathi kobunzima. I know ukuthi sivalelekile kunje, you may think ukuthi ungadla noma yini, you may think ukuthi ngoba ukwisituation akula muntu oza kusola, uzakwazi uku-explaina why wenze lezi zinto, why wenze lokho kwazi kwakulahlekela. I'm here to challenge you, mntakababa. This is a time whereby ifaith yethu sezindlini iyakhula, umntanethu oyikukholwa uyakhula, simkhonza uJehova. Ungalahlekelwa ngumntanakho ngesituation, ungalahlekelwa ngumntanakho uvalelekile, but remember ukuthi ngale kwesituation siyamkhonza uNkulunkulu. But uma usulahlekelwe yifaith le, ngumntanakho lo yifaith, kuzoba nzima ukuthi uJehova simkhonze, kuzaba nzima ukuthi ukholwe ukuthi uNkulunkulu ukudlulise intweni ezinjani. Ziningi izinto ezenzakalayo, bazalwane, siku lockdown. Ziningi izinto ezenzakalayo, ningi imicabango efikayo, and knowing ukuthi abazalwane, they have i-explanation yokuthi bazalwane bekungena enye indlela ebesingayenza ngoba besivalelekile, bekungela enye indlela esingayenza ngoba singakwazi ukuthi sithole usizo mhlawumbe ebandleni kumbe mhlawumbe kwabanye abantu esingabavakatshela basize. Allow me to say, umntanakho angagcinakala kuphela about eating the word of God. Umntanakho oyifaith angagcinakala kuphela about ukuthi uhlale ezweni likaNkulunkulu. uJoshua uthi kuJoshua 1, kuJoshua chapter 8 verse 1, uthi izwi lakho, uthi uNkulunkulu, ma izwi la malingasuki emlonyeni wakho, ukuze uthi meditate upon it day and night, ubusuku lemini. Ngiyacabanga mina ukuthi nxa nga i-scripture lesi was addressed to uJoshua, uNkulunkulu wayesazi ukuthi uJoshua uzohlangana nezinkinga, uJoshua uzovaleleka, uJoshua uzohlangana nama challenges, but athi let that this book shall not depart from your mouth, zidle ngalo imini nebusuku. Abesesithi khona uDavid kuPsalm 119 verse 11, uthi khona izwi lakho, Nkosi, ngilifihlile kimi ukuze ngingakoneli. Ngithini mina namhlanje ebusuku, mntaka baba? Only the word of God that can keep our faith alive. Only the word of God that can keep our faith active. Only the word of God that can keep our faith iphila, ingadliwanga. Ungacompromise ngefaith yakho, ungacompromise ngomntanakho oyikukholwa phakathi kwenhlupheko, but meditate in his word day and night. It doesn't matter ukuthi uvalelekile, it doesn't matter ukuthi laba bantu obucabanga ukuthi bangakusiza abakwazi ukukunikeza usizo ngoba ungakwazi ukufinyelela kubo, but I'm saying nanti usizo olukhona eduze kwakho, mntakababa, yikuthi uthi meditate upon his word day and night. Ngikhuluma izolo ngathi, mntakababa, after this situation kule nhlokomo enkulu, there is a revival ezayo. We will enjoy, siza kujabula, siza kumphakamisa uJehova, but nanzelela ungalahlekelwa yikukholwa, nanzelela ungalahlekelwa ngumntanakho. Abanye abazalwane besibazi ezinkonzweni before this lockdown bengabazalwane abahlabelelayo kwenzakala izinto. Abanye abazalwane besibazi bengabazalwane who prophesies things zenzakale. Abanye bebechumayela ivangeli like never before, but I'm saying that your son kumbe that your child that Lord has deposit unto your life, nanzelela angakulahlekeli ngesikhathi sobunzima, nanzelela angakulahlekeli esikhathini sendlala, nanzelela angakulahlekeli esikhathini sokuvaleleka. I'm saying today, mntakababa, bewulishaya iculo sikuzwe impela ukuthi uxhumane namazulu, but maintain that, mntakababa, ebunzimeni. Sungalishaya iculo phakathi kobunzima. Siyamuzwa uDavid ehlangana lobunzima obukhulu, kodwa uqhubeka emphakamisa uNkulunkulu, ethi, "UNkulunkulu, kukho konke unguJehova ophakemeyo, kukho konke unguNkulunkulu who saved us." Sengakuseva uNkulunkulu, mntakababa, namhlanje phakathi kwenhlupheko. Sengamseva umntanakho ekukholweni phakathi kwenhlupheko, but only if you rely in the book of law, only if we rely in this word of God. Kuyizwi likaNkulunkulu, bazalwane, elingakhipha, elingathi keep us alive in the difficult situations. I know ukuthi there is some of situations whereby we need to inquire kobo malume, kobo auntie, kobo gogo, kobazala, kubazalwane nakubomakhelwane, but in this situation, allow me to say it needs the word of God, nothing else. With the word of God will be alive. With the word of God siyaphila, labantwana bethu uNkulunkulu abadiphose kithi bayakuphila, and siyaphuma siphila nabo bephila. UJehova esiza, bazalwane. Ngamazwi ebengifisa ukwadlulisa ukuthi don't eat your son in difficult times. Don't eat your son esikhathini senhlupheko. It doesn't matter ukuthi indlala sishaye kanganani. I know ukuthi indlala sishayile, sivalelekile, soku lockdown, ziningi izinto abantu abacompromise ngazo endlini, as a family, as umgeni, but remember that we have the word of God. We have the word, the living word, esingarelya kulo, and ngalo siyaphakamiseka, ngalo siyakhuthazeka. Khuthazeka, mntakababa, ukhumbule ukuthi let the book of law shall not depart from your mouth. Keep it in your heart and meditate it day and night. Lifihle enhlizweni yakho. IBhayibheli lithi uJesu mayekhuluma echasisa about the word of God, uthi odla lesi sinkwa angeke aphinda lambe kuphela. Odla lesi sinkwa angeke aphinda lambe ukuphela. This is the bread of life. This is the bread of life. So we shall meditate upon it day and night. Bazalwane, ngizokukhuthaza ukuthi sikhulise ukukholwa kwethu, singafelwa ukukholwa kwethu ezindlini zethu, but siphume si-strong, siphume si-strong like never before, sidlule lokho ade sikho khona singabazalwane, sahlangana njengabazalwane. IBhayibheli lami, it mentions ukuthi kokhona uNkulunkulu uyakwazi ukusivakatshela. He command the angels to visit to us ezindlini zethu, not at our church. We used to ukuthi sivakatshelwe izingilosi kumbe ngama messengers ku congregations, but at our church, wherever la isikhona, emfihlakalweni la sivaleleke khona, ingilosi iyafika izosiqinisa, iyafika izoprovide. Shall we pray? Baba, siyabonga egameni lenkosi uJesu uKristu waseNazaretha. uNkulunkulu onamandla wonke, nasebusuku siyabonga. I pray, uNkulunkulu onamandla wonke, ukuthi every spirit of Facebook, uNkulunkulu onamandla wonke, that is the spirit of devil ezingatholakala ku Facebook, ezizama ukutshontsha izwi lakho ukuthi abantwana bakho bangaphili, ngiyazinqamula manje ngegama lenkosi uJesu uKristu waseNazaretha. Azikwazi ukuhamba zitshontshe izwi lakho zilifihle. uNkulunkulu onamandla wonke, I pray ukuthi ibe active for the things of God ngegama lenkosi uJesu uKristu waseNazaretha. Lantambama siyabonga uJehova ophilayo, onamandla, osindisayo. Stay blessed, ungakhohlwa izwi likaNkulunkulu. Siyabonga.